Son. Asitele moto kali ngene ka. Bafundisi lo. Tetele abafundisi la abafundisi abenze lapha mo bathekela kwamelena basuka tekala kumuntu sokona abafundisi abenze lapha ora kizira Tetela labavangeli bese niyabahlala. Hayihlalo ngeke ngisho ukuthi. Bafana bami, nibe nomthetho. Uma kanyamanzi akusibo. Ngoshaya mina lapha. Sithanda umthetho. kukhona la sizwa khona umsindo njengoba kunomsindo uzongezwa ukuthi sithini bese itolinga ronke makhaya amandla amandla amandla
ibandla imoto imizi Khuluma Jesusi. hayi maNazaretha alisekho elinye ngaphandle kwaleli Yawani njani? alisekho elinye ngaphandle kwalolu ngiyacela ukuthi sithule nje sithi du sithule sonke sithi du ukuze izikhulu zikahulumeni ney'ntatheli zikhona ukuzwa ukuthi thina bandla lasekuseni sithini. Kade besikhulumela ngathi singamadlozi kanti siyaphila. Hhayi asidoni idlozi asithethe emsamo siyayikhulumela nje sizokhuluma eziko. La eceleni kwami nginesikhulu u-Honorable Mkhize owusotswebhu wala eThekwini Phalile. Amen. Eceleni kwakhe nginobaba u-advisor uNgidi o-advisor uNdunankulu uPremier Sishazikalala. Amen. Yizona-ke iy'khulu zikahulumeni esithunyiwe ukuba zomamukela ney'khalo zethu. Siyathemba ukuthi ney'khalo ziyodlula ziye la sifisa ziye khona. Akunabo ukuthi ukuhlangana kwethu la kuyoba ngathi amampunge. Ngizoqala-ke ngiyifunde le memorandum yethu. Ayihlala phansi ibambe umthetho. Ayihlala phansi ibambe umthetho. Khulu lethu sinamukela emahhovisini ethu ezavusa inyamazana. Lithanda ukudlulisa ukuhlukumezeka kwawo ngesinqumo azenzela wona ngokulandela inkosi uNyazi wezulu. Lesi sinqumo sethu sasithathela thina ngokuvuma kwey'nhliziyo zethu futhi singaphoqiwe muntu. Ngosuku lokufihla kwenkosi yamaNazaretha, inkosi uThingo lwenkosazane, kwamenyezelwa amagama amabili. Elokuqala lamenyezelwa inkosi yesizwe samaqala. Elesibili lamenyezelwa ummeli esasingamazi kodwa wathi wakakuthelisa. AmaNazaretha-ke ngokuvunyelwa umoya nokwazi umlando nenqubo kanye nezimiso zebandla ahambisana negama lokuqala elamenyezelwa okuyigama lenkosi uNyazi wezulu. Kulokhu kumemezela okwenziwa akekho noyedwa waphoqwa ukuba alandele yiphi inkosi. Yebo. Kodwa umuntu nomuntu ngamunye wasithathela yena isinqumo sokuba ulandela yiphi inkosi. AmaNazaretha-ke ayelandela inkosi uNyazi wezulu asala ebuhleni. Unyazi uNkulunkulu. Incwadi eyabhalwa
sikholelwa ukuthi inkosi uNyazi wezulu akuyona inkosi esemthethweni. Kodwa thina singamaNazaretha asebuhleni sifisa ukucacisa ukuthi njengamalungu ebandla asidinge umuntu ozositshela ukuthi ubani esimvumayo njengenkosi. Futhi asidinge umuntu ozositshela ukuthi ubani esimbona njengomholi webandla. Ndunankulu nawe meya amaNazaretha wasizoni inkomo futhi wasizoni imbuzi ukuthi singaqobela ukuba silandela abantu futhi asiphelelana nakancane nje ukuthi ngimuphi ushembo qobo ezulwini ukuba hola amaNazaretha asebuhleni. Yingakho-ke siyibandla lamaNazaretha asebuhleni sifisa ukusidlulisa ley'khalo zethu emnyangweni noma kwihhovisi likamongameli wezwe waseNingizimu Afrika ukuthi siyaqala-ke manje iy'khalo zethu. Ababhalayo ababhala, ya oshutha yashuthe kakhulu, ophelelwe i-flashlight athengeke. Isikhalo sokuqala esinaso sikhala ngomthetho-sisekelo wezwe kanye nenkolo yethu. Ngokomthetho-sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika usigaba 31 uyawavikela amalungelo omuntu ngokuzikhethela inkolo ayithandayo nokwenza izimiso zenkolo nomphakathi athanda ukuzihlanganisa nawo. Akekho umuntu onegunya lokuba ahlukumeze amalungelo omunye umuntu ukuthi akhonze bani noma akhonze kuphi. Ngakho-ke sasithathela thina isinqumo esingafunziwe muntu ukuthi thina sizolandela inkosi uNyazi wezulu njengoNkulunkulu wethu. Uma-ke amaNazaretha ebalwa kule population yase-KZN e-11.1 million, uma njengamaNazaretha ngoba siwu-6 million, uma sibalwa njengamalunga shuthi nathi sivikelekile ngomthetho-sisekelo wale South Africa. Sikulindeleke lokho iqhulu sikahulumeni ukuthi amalungelo ethu mawangahlukunyezwa. Nathi asimisele ukuhlukumeza amalungelo omuntu. Isikhalo sesibili esamuzwa wasebuhleni siyabezwa bekhuluma ngalo muzo oyinwele. Sifisa ukucacisa ukuthi umuzi wasebuhleni zikhona indatheni. Hayi cha ngathi ngisho ipush khona manje. Ya, senizwa ngathi awungabalunga asemthethweni asebuhleni. Umuzi wasebuhleni umuzi wenkosi yenyanga yezulu kanye ney'ngane zayo. Yakani kuhlukumeza nina. Hayi, akuthini. Umuzi wenkosi inyanga yezulu kanye nezingane zayo. Hayi kunekhoma bazalwane. Nathi khoma akuyona umuzi wasebuhleni, akuyona imishini, kodwa iwumuzi wenkosi inyanga yezulu nezingane zayo. Ingakho sithi kusebuhleni home, akusho ukuthi kusebuhleni mission. Kuyimvamisa ukuba imizi yenkosi uShembe
ibizwe ngamagama njengoba ikhona imizi ebizwa ngamagama kodwa kukhonzela kuyona. Ukhona umuzi obizwa ukuthi kusenqayizivele, ukhona umuzi obizwa ukuthi kusenaleni, ukhona umuzi kaShembe obizwa ukuthi kusephalamende, njalo njalo. Kodwa lokho akusho ukuthi kuyimishini yebandla. Kuyinqubomgomo ukuthi umuzi kaShembe uba negama lawo, njengasebuhleni umuzi wegama likaShembe, inkosi unyanga yezulu nezingane zayo. Lemizi kaShembe sikhonzela kuyo, sinikela kuyo ngothando nangenhliziyo zethu ukuba zakheke futhi zibe sezingeni ezojabulisa uNkulunkulu wethu. Kodwa ngalokho akusho ukuthi sekungeba. Yingakho umthetho olawula khona usuke empilo yedwa uNkulunkulu inkosi unyazi lezulu. Uyakhonzelwa enkosini, uyenza kuphela negunya nemvume lokuba ahlabe isoyi, asiphe futhi negunya ukuthi sesingakha manje. Ngiyaku number 3. Ubani uShembe futhi simbona ngani uShembe? Njani indaba? Isegcabeni. Amandla! Amandla! Hayi kodwa Ngathana uNkulunkulu wethu. ngenhlonipho enkulu. Uma sikhuluma ngoShembe, asikhulumi nje ngesibongo. Kepha sikhuluma ngomoya oyingcwele ophuma kuShembe mayedlule emhlabeni angene komunye uShembe. Hayi. UShembe ovela ezulwini ubonakala ngemisebenzi yakhe eyisimangaliso, eyaphilisa abantu ababe lokhu abakucelayo, abe namandla okusikhulumela nabangasekho, asikhanyisele indlela zethu masihamba emhlabeni. Uyasisindisa futhi naseyingozini, asiqedele nesimo sobufa ngokusibusisa nangemisebenzi, asibusise ngokusandisela imfuyo kanye nesivuno sethu, aphinde abe namandla okuba sezindaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Konke lokhu sikubona empilo yethu. AmaNazaretha azomtshela ukuthi ubani. Ubani lo muntu asimbona? Ubani lo muntu esihlangene naye la? Hayi. Suka mongalibona unyazi. Isikhumulo sethu sanamhlanje, Honorable Chief Advisor Baba Umbi, isikhumulo sethu sanamhlanje sithi #size ngothando lonyaka. Siyibandla sikholelwa ekutheni inkosi uThixo lwayibhala leya ncwadi eqoka inkosi neyaseThembezi ngezizathu ezabekwa inkosi uThixo kuthini sasesihlalweni. Amen. Ngo-2008 inkosi uThixo lisemathulwini emzimoya labaqalisa amaNazaretha ngethulo lokulethula elibandakanya amalunga athile bandla. Lebe sesiseluleka singamaNazaretha iy'khathi ey'ningi ukuthi uShembe weza emakhosini. Yingakho noma sekuthiwa kuvela ini, uNkosi uThixo uyasiluleka
ukuthi sibawalalela amakhosi ezizwe angamaNazaretha ngoba yiwona angakaze athinteke ekuphathekeni kabi kukaShefa. Amen. Akekho omunye lasimlindele ongamemezela unyazi lwezulu ngaphandle kwenkosi yesizwe. Sengiyanga semaphethelweni. Isigaba sesine sikhulunywa ngokusatshisa kwamaNazaretha kanye nomholi wabo. Ndunankulu ngoba sila sonke kukhona omama, kukhona obaba, kukhona amakhosazana namakhosana, ngoba sila sonke siyahlukumezeka. Uma sizwa bezindaba nabamaphepha bekhuluma ngokuthi unyazi lwezulu luzokhishwa ebuhleni, Kumani thina. Kumani thina. Amandla. Hayi, siyibandla lasebusheni sike sathi asizoni inkomo, asizoni imbuzi, asizoni utshani, singabantu abanezingqondo futhi abakhona ukusikhulumela. Siyibandla sakweshama lokhu ukukhuluma ngoba sikaze sizwe ngomthetho okhipha umuntu kubo nasemzini wakhe. Ngakho-ke sizimisele singamalungu ebandla ukuthi siyivikele indlu yenkosi inyanga yezulu. Ake siphinde phakathi sithi thina singamaNazaretha asebuhleni sizimisele ukuvikela indlu yenkosi inyanga yezulu. Kusifundisa ukuthi sifisa ukuvikela ubungcwele nobuNkulunkulu obehlela esizweni esinsundu ngenkosi uShembe. Sifisa ukucacisa lokhu ukuthi inkosi yesizwe samaqala ayikaze nakanye isiphoqo noma mhlawumbe yasifunza ukuthi sikhonze bani. Kodwa isinqumo eyasithatha sobuqhawe siyaseseka siyibandla. Isinqumo sobuqhawe asenza mhla kufihlwa inkosi uthingo lwenkosazane sokuvikela ibandla kanye nobungcwele. Sizimisele futhi ukuseka inkosi yethu uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu kanye futhi nenkosi yesizwe samaqala ezindlekweni zamaqala abebhekene nazo. Ngisho noba ngathi inkantolo iy'ndleko ekumele siyise u-2 million, u-10 million, u-10 million sizozikhokha thina singamaNazaretha onyaka. Bebezophuma thina. Baqala kumqoka ukuba siveze ukuthi akekho umuntu owake waxoshwa ebuhleni. Kumqoka lokhu akekho umuntu owake waxoshwa ebuhleni, kodwa yilowo nalowo abayingahambisani nenkosi unyazi lwezulu wasithathela isinqumo sokuba aphume kulowo muzi oyingcwele wasebuhleni. Wala lapho inhliziyo yakhe ayimholela khona. Sesiyemphethweni
Yankulu noma mhlambe bahlonishwa bethu ngale memorandum siyacela ukunazisa lezikhalo zethu njengebandla lamaNazaretha asebuhleni ukuthi asiphathekile kahle ngokuhlukunyezwa kwamalungelo ethu okuzikhethela inkolo ngokukhululeka. Ibandla lamaNazaretha liyakholelwa kakhulu ekwenzeni izinto ngokuthula futhi nangoxolo. Sicela singaphazanyiswa enkolweni yethu kanye nasekukhonzeni komholi wethu inkosi uNyazi Lwezulu esize kulo emzini walo wasebuhleni ngokuphuma kwey'nhliziyo zethu. Siyacela futhi ngoba kungaba yize ukuthi sobhala memorandum siyifunde la kodwa besiphelela la emoyeni. Ayihlale phansi ibambe umthetho kuzo seceleni kwabo kubalulekile into iziwe yizwe lonke. Sicela ukulekelelwa ingakho sithathele memorandum. Sicela ukulekelelwa ukuthi amalungelo ethu awangahlukunyezwa futhi nomholi wethu siyacela ukuba angahlukunyezwa. Futhi siyacela ukuba ihhovisi likamongameli wezwe laseNingizimu Afrika andlulisele isikhalo zethu kumnyango ofanele wamalungelo abantu okuyi-Human Rights Commission. Amen. Amandla. Amandla. Ikhuluze. Ayimele ngibheke. Imnandi. Ningamphazamisi. Sithi singamaNazaretha asebuhleni. Uma iqembu elibusayo licabanga ukuthi lingabusa ngaphandle kwalabantu, umlayezo wethu uthi sohlangana. Isiqubulo kesinabo. Isiqubulo sethu sithi esesingisi. Sithi they cannot be us without us. Sithi angeke kube khona uthina ngaphandle kwethu. Ake sidlulise kwesibili. Sidlulisela umlayezo manje. Ukuhlukunyezwa kwaShemba kuqala manje. Lento eyenzeka la yaprofetha ubabamkhulu hlamba nazo. Baba nokubinjwa kolwandle lela itheku nakufika ukuthi babinjwa ubabamkhulu. Profeta wathi ngelinye ilanga intsha yakuleli bandla iyovuka iye eThekwini iyobe ilwa nohulumeni okhona oyobe sefuna ukuchitha ubuwele baphakathi. Nina beyikhulunywa nguye le paradise. Akhohlwa siyingane zebandla. Namuva lokhuluma le ndaba eparadise. Wathi ubabamkhulu uShembe wokuqala wathi kunesikhathi esizayo la amalunga ebandla entsha ayogwala itheku ayobevikela ubukhosi uyobunwele uhulumeni okhona esefuna ukumqhuba. Ngifuna ukulichaza nje ibaluleke ngayo. Wabesekhaya ubabamkhulu. Wathi emva kwaleyo masha yobakhona.
yona sithi peaceful war ngoba siyazi amaphepha womthando nyama esifikele uNkulunkulu wethu siyawabona njalo wathi emva kwaleyo mali iy'ngane ezobe zilapho zozala iy'ngane ey'ngcwele ezizobe zingenasono nabo iphinde wathi ingane siyabe ezey'ngane zazalwa yithina wathi lezo y'ngane zebey'buzana ukuthi yini isono yini lezo abazali bethu uma ngempela uhulumeni okhona uzimisele ngokulwa nobugebengu nokulwa nayo yonke into ephikisa umthetho kumele siseke lesiprofetho ngoba iy'ngane ezozalwa yithina sizoyiqeda ireypi sizokuqeda ukulala kwabantu sizokuqeda ukulutha sizokuqeda konke okuphambana nomthetho ngoba kube kuyingane ezingcwele kodwa uma uhulumeni ezoba phambi kwethu nasendleleni yethu nasendleleni kaShebe yokufeza lesiprofetho anise ukuba khona nabo abantu abangcwele kubalulekile lokhu ngokumele yena ake sithinte lapha emaphepheni ngabe senza iphupho siyacela uyabona ngoba belana iy'nkulu zahulumeni ngoba sigwele la sesikujwayele ukuthi amaphepha aweza ukuyiveza le nkulungwane ney'gidey la azoveza umuntu oyedwa bephethe ihawu sesikujwayele lo ake sikucacise amandla hayi ake sikucacise kunentembi eyenzakalayo kunentembi eyenzakalayo uhulumeni ophethe uhulumeni wabantu abamnyama kodwa abantu abahlukumeze kakhulu ukudlula wonke yileli bandla elaqanjwa umuntu omnyama asizoluntu eqalwa ngamasulumane ephepheni asizoluntu eqalwa ngamakrestu akhona amasonto badla iy'nyoka badla utshani badla upetrol kodwa asizolutho elikhulumayo asazi uShebe wanibinayo sesiyayisukela manje sesiyayisukela manje ubaba mkhulu mayishintsha ibhanki kwahlala inkosi la ababebusa ngaleso sikhathi bazama ukuyichitha ekuyichitheni kwabo babona ukuthi bayahluleka base bebhale emaphepheni bayifundisa as a historical fact ukuthi ubaba mkhulu wathuma impiko wazama ukuthi bekubamanga kaPeters sifisa ukulungisa manje ayikaze yenzeka leyo siyacela-ke siyibandla nasemhleni wamaNazaretha sicela amaphepha akhiphe okuyibona kunjalo-ke masubmit memorandum sikhulume ihlaba enhlizweni ney'thinta emisweni umthetho-ke wememorandum izodlulisela kusihlalo ngoba umsebenzi usuyaphela ukuthi phela esibalethele imemorandum kumele bayamukele mabeyamukela nathi sikuvume ukuthi sibanikile kodwa siyacela mase niyindlulisa kumongameli labantu abayosayina la sacela ukuthi nibakhokhishe soba nesiqiniseko ukuthi idlulile kumongameli amandla imizi imoto ibandla injani indaba Baba
Lulisa-ke i-memorandum nanti itafula lethu Sabona kanjani le mina besayini? Isayini. Besayini. Cameraman. Baba. Besayini ngapha. Ya sayini. Basa niya pene, basayini. Basa mniki peni? Apha ngifuna ukubona. Uyabona wena? Ngiyabona. Sizocela-ke uChifwimpu weTheku abeke izwe lodwa sobe sesiyavala emva kwalokho. Sabon made phambi. Ngayikhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Baba ngiyacela no bengithi ngicela lokhu Ngicela ngibacele bahlele phansi komzokwazi ukuthula la. Nawo amakamera. Hayi ahlabelele. Nawo amakamera angaphezulu kona. Complain. Ayenza umsebenzi.
womkhandlu waseThekwini ukhansela uSibongiseni wakamkhize ngimela ngizomela umeya uBaba Khawunda ngifuna ukwenza isiqiniseko ukuthi alizoshona elanamhlanje lencwadi engafinyelelanga ezandleni zakhe siyabonga Sanibonani mina nginguHlanhla Ngokangidi Sibongo ngingu-advisor umeluleki kaNdunankulu uSihlezi Kalala nami ngifuna ukuqinisekisa ukuthi ngeke lishone lanamhlanje ingekho ezandleni zikaNdunankulu zikalala le-memorandum futhi konke nikushilo iyezwakala sikuzwile siyokudlulisela ngoba kunjalo ngiyabonga amandla amandla ngomthando siyabonga sinesibonelo la sokuthi uma sesisuka sesihamba socela ukuthi sikhulume ngoSmith Street kodwa singabe sisadwana emgwaqweni ukuze singadaleki enye imashi isona sicelo leso siyabonga kakhulu abafundisi bethu abahle abavangeli abashumayeli abakhokheli intayisuthi amakhosazana nabo bonke umama simunye onyazini amen sizocela-ke ubaba umfundisi uGcwensa asiphe iculo bese asibusisela wonke umsebenzi namhla sibuye
azivalamisa